Ah so ngizumekile phela etshwaleni. Uyazumeka vele. Buye ngibuye kodwa. Nina embhede nina ematshwaleni. Hayi phela ngeke ngikutshela so ngenzani. Ngeke ngikutshela. Uchaza ukuthini ngalokho? Cha sokhona umuntu ongijabulisayo phela mina ngithi okhona lapha. Angikuzwa Sibusisi uchaza ukuthini ngalokho? Sokhona umuntu ongijabulisayo. Ubudama uqala ungiyeka bandla, uqala ungiyeka. Sifuna ukukhuluma nalo. Uthini wena? Uthini wena? Uthini wena? Uthini wena? Ungijwayela kambi wena? Uzama ukuthini mina? Ungijwayela kambi wena? Ungijwayela kambi wena? Yes. Ukhuluma nami kanjani? Yes. Budama uqala ungiyeka bandla nawe, uqala ungiyeka, uqala ungiyeka, uqala ungiyeka. Hawu bafo lokhu ngiyakukhuza. Wesibusiso, Wesibusiso. Yehlisa umoya qala yehliseni umoya. Wesibusiso, Wesibusiso. Ubhuti wami bandla ngicela uyangibamba, ngicela uyangibamba. Wangijwayela nje kabi. Ngiyehliselwa umoya. Wena ehlisa umphese ngithi yimini indoda. Wesibusiso uthini kumina? Ngiyakondla ngiyagqokisa wena ngakufica itrunk wena ifunde ngami. Uzama ukuthini kumina ungitshela ukuthi ngamuntu bangigcoma PVT mina. Ngigcoma PVT. Yini yona PVT? Hayibo le wangigcoma. Wena ibox veza manje bavezele manje ukuthi le box lo iqokile uyithengele ubani? Ubani ujwayela omunye la? Ubani ujwayela omunye la? Uyafana uma madam. Ubani ujwayela omunye la? Wesibusiso, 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 Wesibusiso. Uyangijwayela lo. Lo muntu le ngiyamonda. Udla mina, ugqoka mina. Ukhumlela ingubo zami. Ngijwayela kambi wena. Ukhumlela ingubo zami ngijwayela kambi. Cela ungikhumulele ingubo zami. Cela ungikhumulele ingubo zami wena. Ngikhumulele ingubo zami. Hey, ungijwayela kambi. Ungijwayela kambi. Ungijwayela kambi lo. Wena ungijwayela kambi. Ungijwayela kambi wena. Ungijwayela kambi. Umoya unyamina wena. Manje uzotshena mina lokho ukuthi khona abantu abakujabulisayo ematshwaleni. Khona abantu abakujabulisayo wena ematshwaleni. Uyetoilet ngami. Umuhlu nje yimina. Labo abakujabulisayo kodwa. Khona lapha nakhona uyazi ukuthi kunomuntu wamehlala na endlini. Ungazi ungitshela ukuthi khona abantu abakujabulisayo wena Sibusisi wama-noodles lawo esikaftina. Lawo esikaftina hayi nawe microwave. Funa ngahlambuluka mina kwena. Ungazi ungitshela lokho. Wena inkonzo ngithi mina mangifuna nenkonzo yasekamereni ngithi ngifuna uqosho 1 ebusuku kwesinye isikhathi awunginiki. Uthi ngihambe ngonikwa laba. Ngivuke ngo4 mina. Ngivuke ngo4 mina ngivukela wena. Unuka utshwala lapho. Wena usuqanile ungafuna ukuthi ngikudavaze ebusukwini. Sibusisi ngoba vele kuyefana awungenelisi. Emsebenzini ubuya sikhathini. Wona singindlela udlani. Udlani Sibusisi. Anginendaba ukuthi ngidlani. Ngidla ukudla. Sibusisi. Nami ngiyathenga. Ubani nokhokha ama-bills la ekhaya? Wena uyathenga nami ngiyathenga. Ungangitshela ukuthi u500 uyathenga? Yini engiyithola ngo500 ungitshela? Hayi wena kanti ahlathi ufuna ukusolva noma ufuna ukulwa la? Ufuna ukulwa nami noma uzosolva? Ungizwile mina ngithi khona abantu abangijabulisayo noma ngoba wena uqeda ngitshena manje ukuthi unezifebe ezikujabulisayo ematshwaleni. Uyedwa ngiyahlambuluka nje. Uhlambulukela ba mina? Yeah. Kodwa ama-highlights avela nini kanjalo-ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcini-ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezansi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi-ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli-ke ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi-ke uthole ne-exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoine i-membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithole. Akugcine-ke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte ey'nkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong. Kurong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje. So sizwa YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa nako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu le khaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.